Akuvama umusane ibusisi kama kupastor weningi. Channel wenyu Flicky. Kodwa ke igama sizolishintsha maybe maduze sibize ngelinye igama ngoba leli liyamana kakhulu Netflix ngosho kwabanye enanokuthi ke behlule ukulibiza kahle futhi kanti uma unguthi umuntu onesikhala somsebenzi wokukorobhelwa endlini ukuthanyelelwa endlini wokugadela umuntu ogulayo noma ke abantu abadala noma ingane sithinde kunomuntu odinga umsebenzi njengamanje lokho kungasiza kakhulu ekutheni impilo yakhe nayo ibe ngcono. So inamba uyayisebenzisa kuphela uma ungumlandeli kusongona ekuseni ya 5 ntambama kuphela uyangifonela ungibuza igama awubuza into eningi uyabingelela ichaza igama chaza inkinga yakho kuphela sibheka la Thandiswa Mjilo uthi repent brother cause uphiwe isipho kuNkulunkulu sasezulwini kumele simkhonze yena yedwa simngamhlanganisi nabanye uNkulunkulu amen. Uthandi kumele ngabe ungifonelile ngoba inamba yami ikhona angichazele kahle ukuthi ngirepente kuphi inkuphi lefuna ngirepente kuko mhlawumbe ecacisa ukuthi indoda repenta la mhlawumbe sibe le conversation uma nginemibuzo ngikwazi ukumbuza uma ufuna ngenze clarity clarify so uthi angirepente yes umbono anawo njengamanje ukuthi kanza ukuthi umuntu odukile nodinga ukuphenduka kodwa ke asibhekela udaba iphupho elikhona khona ukumbukele uphuphekela ithuna kuphi ithuna ezimbele ithuna ngathi bekuphi ithuna lakhe he was digging his own grave. Okay, this is what you can say thina ngokuphupha ukuphi ithuna. One, ngokuqondile uma uphupha ke ithuna kuwuphawu esingathela nje ngolungelubi uma ukuphi ithuna ukuthi ngathi ozimbele ithuna longasho ukuthi ungenze kusazophila impilo enhle futhi ende ikakhulu lazima ukuthi kathi uyibona ngathi ushonile phela ngoba khumbula ukuthi umuntu uma eshonile kusho impilo ende. Khohlwa ke imithwebulo nokuthi kunamabulawo no let's forget about that. 2, ngokujwayelekile uma uphupha ithuna kungawuphawu oluhle uma uzimbele ithuna olungasho ukuthi kungenzeka uzozakhela umuzi kuleyo ndawo kade umba kuyithuna kungenja nje manje umuntu vele matasatasa nokwakha usendleleni zokwakha kuleyo ndawo mhlawumbe iyona ndawo ozozinza kuyo. Okay, 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ithuna kungawuphawu olubi ke uma uzimbela olungasho ukuthi kungenzeka kunebulawo labathakathi abafuna ukuthi ke lekulandele ngenxa ke yokuthi abakufiseli okuhle abakufiseli intuthuko nempumelelo manje ke basama ke ukuthi impilo yakho ibambeke yabona. Okay, 4, kuyenzeka futhi uma uphupha ithuna kuba uphawu olubi uma uzimbela olusho ukuthi kungenzeka uzokwenza into engase ikufake ejele ungalindele. Izaga 26 verse 27 omba umgodi uyakwela kuwo nogqibitshe liyakwela phekwakhe. Okay, 5, futhi uma uphupha ithuna kungawuphawu olubi uma uzimbela ithuna olungasho kungenzeka kumele uqaphele futhi uqikelele kakhulu ngoba kukhona umkhuba owenzayo ongase ukufake engozini enkulu noma ukufake enkingeni enkulu. Izaga 28 verse 17 umuntu osindwa ngegazi lomunye uyakubalekela egodini makangasizwa umuntu. Kanti kaMahubo 7 verse 15 umgodi umba ugubha kepha ukhalakathela egebeni alenzileyo. So besibheka la uphupha uzigubhela ithuna uzimbela ithuna. Stay blessed. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.